Unina bakasigawula imthemkhulu ngoba emncane usokuzwela nina bekashela kamenza uphuza umlaza ngameva nina banqambi lenkomo ilahlekile zewufuna umdleko usushangane nalo uhlelo lomnandi kakhulu uhlelo likaMaskandi khona la kwezinto ohlonze TV uthola kamnandi lapha ku YouTube channel wakho ukuthi uhambe uyosubscribe lapha uhlelo ke likaMaskandi lona hlelo ngizokuthulela lona igama lami ngosiyabonga ngamafuleka njalo makabe kulesithathu u6 kuya ku7 usuyikhona ibhuleni ziyahla ngoholoko Maskandi show ya shingoma. Kuyizikho kuyashesha uthena uMfuzulu umfazi hayibo amo phaluka ngoko mathambo sikhayisa manje mfazi uyabane ngalo zakhe la umfoka mamthembu lapha ihlaba khona hawo wathela imhlophe khona uthini uphuza umfoka majaza sasha phela futhi ekhemisi wehlaba ngampela phela umfoka majaza nakhona phansi emkhomazi embuya khona eThekwini la ngikhona wo isitaqambiji leswethu Isikhaqa lesi. Hey! Yaphuze khamisi. Hayi baphuza. Uyisa kanjani lengoma? Hayi kwanjiwe mpamanyomfana. Uyabona msokukhumbula ekhaya lezi thozi yangena ziyagaqa kwela kithi kantuku. Uthini nomfoka mkhuzulu? Hey, nami ngisho njalo ndoda ngithi hayi mfoka amanyomfana. Ngathi ukhumbula amasoko sikakhulu mfana wami man. Hey, mawenza nje. Hayi man. Hawu kodwa insizwa mfana ziyabopha noma isishile madoda. Ngicela ukuthi ibe nathi noma isilele lapha ekhona iyazi ukuthi sinika amandla sikwazi ukuqhubekela phambili angithi kunjalo hashi noma kanjani impela sithi insizwe ilale kahle la ekhona kunjalo impela nami ngiyakhala ngithi emndeni okaNkosi lehlanga lengehlanga ihlala yenza nakunombala hop go sibuyile isixaxa sibuyile isixaxa sibuyile oh sibuyile sokhathala
Usungifane manyale usungifane malinga owendlozi lami wena usungifane malinga wendawe wami Ungazuchome wisono nje uchome labani ungazuchome impela udabukisa kanjena ungazuqosha wisono nje uqosha labani ungazuqosha impela udabukisa kanjena wina wisono yeza kwakusho lapha nensizwa madoda endalo mfokadila izimbewu indida levamise ukudida abaningi obanjalo mayishaya intombi akhulu bezexega imlomo kusuka amaduka amakhandonina ngasifica sithulile isidwabo etshalweni ngasinyula ngasiphanyeka phezulu ngaqeda ngabuka amavolovolo sibingeleleke kumakhaya namakhaya kuphina kuphi nje la ubukele khona enohlonze TV igama lohlelo zehla ngoholoke Maskandi show sithola kamnandi lapha ku YouTube sisakaza bukhoma sila eThekwini eGagasini kwelika banana kanye nomoba ngithatha ithuba ke ngithi kunini abakasigabule umthimkhulu ngoba emncelisa kuzola nini bekeshela kamenza uphuza umlaza ngameva nina baqembu leinkomo ilahlekile zofuna umdlebo zoshangane mdleko mbani novudla amadoda abhitshanye phasiqini kade bekuvalele umlando nobhodo licutsa socijini wakwazi seziqukubathi kulinkabi imbena ngabhusha obukhali ayivumi ke joweni igama lami ngusiyabonga ngwamafuleka umilimili mbambeni umfana usonakele bathi intombi zasandawuni zuzungeze kanjani uzo omkhulu zazi kahle ukuthi ngikho ngivakashela uNicki Minaj phesheya lo wazi umfana lo kahlabisa amadoda umqonqosho umbhobhi ex ka Nicki Minaj akuyona imvule internet noma ubani le uyabona ke ingoma sesangena ngazo amadoda ngivule kamnandi ngengqulu zomhlaba ishaka kamnandi madoda izinsizwa zithi sibuyile isixaxo uzokhumbula lapha masikhuluma ngengqulu zomhlaba ukuthi lapha iqembu leli lahlanganiswe ubaba lapha uphuze chemistry umfoka amajazana amadoda phansi le madoda emkhomaza uqola ngomoya isadla nhlamvana ke insizwa kuzoba ubaba uwashela emhlophe naye futhi usekhona base kuba insizwa inqale likaMgquzulo umfoka khumalo amadoda phansi kwanongoma ehlala Nkosi esiyaguqa ke nokho yona ke insizwa ubaba umfazi omnyama beyishaka kamnandi ke insizwa zithi sibuyile isixaxo phambi kwazo ngakunikeza ingoma emnandi kakhulu madoda asuka eshaya lapha madoda ubonakele
uthi inxaka zomzi wami kodwa nomasikisiki osindwa isisila sayo ungakwazi ukusho kanje yabona ke mangabe kumnandi kanjena akuthatha ngibeke esithombeni umbukeli lapho ngasekhaya ngitshenge ukuhlelo namhlanje luzohamba kanjani yabona ke khumbula ukuthi ngeviki edlule ngathembisa ukuthi sokhuluma nensizwa awele amahle amawele amahle insizwa ezobe zikhona namhlanje sizokhuluma nazo ngaphambi kokuthi sikhulume nazo ake ngilanda ingoma lapha madoda inkosi yamagcokama ithi asenzele bona ihit le mfana omncane lo shaya ingoma enkulu awuyithokozele Lalela ngiwuhlelele indawo abantu awayithandile into yami nawe ukuwasanda nakanje kancane ngiwuxoxele ijali lalela ngiwuhlelele indawo abantu awayithandile into yami nawe ukuwasanda nakanje kancane ngiwuxoxele ijali lalela ngiwuhlelele indawo abantu awayithandile into yami nawe ukuwasanda nakanje abaningi abantu abadele ngona athi songishiya athi songilahla abaningi abantu abadele ngona athi songishiya athi songilahla abaningi abantu Songishiya, athi songilahla. Yebo ngiyakuzwa mngani, wena utangimshiye, wena utangilahle, ngoba kangalutho. Yebo ngiyakuzwa mngani, wena utangimshiye, wena utangilahle, ngoba kangalutho. Mngani wena utangimshiye wena utangimlahle ngoba kanalutho. Let me tell you about the story of my life. My mother was a teaching girl, my father was a cutting boy. So they met and then I was born. Let me tell you about the story of my life. My mother was a teaching girl, my father was a cutting boy. So they met and then I was born. Let me tell you about the story of my life. My mother was a teaching girl, my father was a cutting boy. So they met and then I was born. Yeah, ngiyakuzwa mngani, wena utangimshiye, wena utangimlahle, ngoba kanalutho. Kancane ngiwuhlelele ijali, lalela ngiwuxoxele indaba, abantu awayithandile into yami nawe, ukuwasanda nakanje. Kancane ngikuxoxele indaba,
lalela ngikuxa yabona inkosi yamagcukama uSicebo uMpukadlamini madoda bafethu insizwa lezi engabafana abancane ngempela ukubona ukuthi ayifikanga ngempela endimeni kaMaskandi zigalelekile shaka mnandi insizwa ithi asenzele bona yabona ke mbukelo wami lapho ngasekhaya kwenohlonze TV igama lohlelo ziyahlanga hologo Maskandi show njengoba bekuthembisile ukuthi sokhuluma namhlanje nezinsizwa amawele amahle njengamanje ngifuna ukubadonsa kwingoma yabo bafisheleshela lapha madoda ubahuphe bashaka mnandi bathi imbazo awuyithokozele le ngoma masibuye kuyona sizokhuluma nezinsizwa amawala amahle yasho ingoma
Solo mangunamthemba Shakancane madodha asathatha Kusala kuselula masana Yimi phela wethu Uthisha omkhulu inune bopha Kisimuthi shokolede Wanjani zamfisa empilweni Umthokozisa walandela amakhele amadala Kwazweba kajabela uthanda umasikanga seqaleni Awuthisha kanje Umcasidule insizwa Impilo ebangitome Abaqomile ngokuyithatha Awuthi ngishiya khona la yeah Wema njo Ikhaba ngemfuza endala Ngilanda phansi Shombe Bathi bawupe Mina ngithi nguke umnomzane Asabe bawupe Bakizwa Nkosi yami Bafana bami ngifuna nihambe niye kude la ngengifike khona mina azishe man akangidedele eShowtime ngifuna ivele ininje nke kabili kathathu azishe bafana no ayibamba kanjalo ngithatha yena ukwamkisa bahuphi ongizamzima sobani wekamazama usomini umphathi ungathika eShowtime abasabantu zameka ngoba samaka udini umshele sentombinto ngiba ngekho kodwa kumanda ngoba izolani umatha ngekitha mhlophe kwa sidlaba kanjalo mhlanje idonsa nayo ngoba amadumente begqobozonke ngithe namhlanje babona bamsukani endleleni kubhekisa namhlanje ngithake ngiphumuleke mina ngikeze amantongomane namhlanje awuqulu kubuka amantongomane kubuka mani angiso mane hey ngithe ungakhathazeki njalo ngobona ngayiphethe leyo mbazo sengifana kulimeli manje njengoba ngiphathele imbazo yami ungakhathazeki wena mali uzoyithola leyo mbazo stage ikhona mani Shaka mnandi kanjalo madoda amawela mahla officially share ubahubhe bashaka mnandi bathi imbazo yabona ke bade ngikuthembisile embuke lapho ngasekhaya kwenohlonze TV kama lami ngusiyabonga ngwakamafuleka zehla ngohologo masikandi show insizwa amawela mahle bengithembisile ukuthi uzoba nazo namhlanje zikhona ke njengamanje la e-studio bafowethu sinibekelele madoda siphinde samukele la kwenohlonze TV akuzibonga ithuba mfowethu amafuleka mfowethu uthe mfethu wasibiza mfethu kanje kahle mfethu lo khulumayo uluyanda mfethu bathi ukhulekani kwelinye igama lakhe wakala ngesibongo kuzona ezamawela amahle mfethu angihambi ngedwa mfethu before nje sibingelele nanguba fona ngihamba naye uzoyichaza mfethu ukuthi yena obani wenzele ukuthi mfethu yonke into ihambe ngendlela mfethu cha wesiyamfo amafuleka mfethu cha silibonga ithuba ngicela uqanga ukubingelela ababukeli emakhaya bese ngiphinde ngizisho nami ukuthi igama mina ngusiyanda ngulusanda wakhona kwalanga kuwona amawela amahle lawa ngaphansi kwaleqembu leli mfethu sibonga kakhulu ufika nini bafowethu bengifisa mhlambe ke ningishayele nje into encane bafowethu mhlambe ke ningishayele nje into encane umbukele lapha ebukele ngasekhaya ezozwa ngempela ukuthi cha iwona ngempela amawela amahle lawa esinawo njengamanje la e-studio ukuthi umuntu yangiqali ngawe mina ngisazothola wami ukulahla umuntu yangiqali ngawe mina ngihamba
ngisazothola hambujone mdedela hambe inhliziyo yami hambujone mdedela hambe ngisazothola wami. Suka madoda, ishaka mnandi kanjalo insizwa. Engithemba ukuthi uyayizwela lapho nawe embukela ngasekhaya ukuthi ngempela izona ngempela insizwa amawele amahle. Mhlawumbe bafethu nje ukubekelela kumakhaya namakhaya kuphinda kuphi nje la bebukele khona. Sibatshele bafethu ukuthi mangabe sikhuluma ngamawele amahle. Amawele amahle aqhamukaphi, asukaphi futhi nomculo lo kaMaskandi. Siyabingelela njengoba kade sibingelelile amawele amahle la abafowethu omama emakhaya obaba odadewethu insizwa sibambe nazo emculweni kaMaskandi. Siyabingelela nje kuphi nakuphi lani sibona khona bafowethu amawele amahle ke lawa insizwa zaseMaritzburg kanti ungasibovu basho kanjalo bathi kanti ungasibovu mafika iseMaritzburg lazalwa khona lazalelwe khona sakhulela khona nje eMaritzburg ekhaya iseHenley Dam onyuka nje kuba ngathi uya ngaphezulu kusho njalo kuthiwa uya ngaphezulu mawuya kuleya ndawo mafuleka cha insizwa nje ezalelwe khona eMaritzburg zakhulela khona zafundela khona njengoba uyibona zingaka ke zakwazi kwaba siyafika endimini nomculo kaMaskandi njengoba sizikhona njengamanje. Mhlawumbe ukufika kwenu la emculweni kaMaskandi uzoyibuza omunye umuntu ukuthi mhlawumbe indlela enifike ngayo neqale ngaba magidangoma noma isukaphi into yenu nifike kanjani ngamuphi unyaka la emculweni? Ukufika kwethu mfowethu ngiyayithanda lento eveza ngoba imosti yabantu abacula umculo isucula kaMaskandi baqala khona baba magidangoma abanye babo ukuthi mhlawumbe omunye umuntu uzoba igidangoma noma ibhekela umculo othile cha thina nje okwethu kuhlukile sithanda ukuhluka kancane sabantu nje abayiqhamukele nje beyiqhamukela bengakaze bagidele umuntu bengakaze bagidele bengakaze bacule namculi ukuthi nje italent esho ukuthi sakade sifuke nalo nje ukuyibuka kwethu lento bese sibuka obaba ngoba sikhule kwakune band kaMaskandi kudala ekhaya sasibuka kubaba beyidlala ke lento bedlala insimbi beyenza lento amakhethe ukuthi nathi ke cha siyabambela lapho ke ngicabanga ukuthi kwawo 2008 lapho siqala nathi siyazenza lento esasiyenza kodwa into esasibuka before 2008 ukuqala kwethu siyayiqalela kwawo 2008 sidlala live music nje mfowethu sidlalela nje sina CD sidlala ila saqala khona kuMaskandi nala sakuthanda khona. Yeah, mangabe seniqala nikhipha ialbum yenu yokuqala nikhipha ngamuphi unyaka? Ialbum yethu sayikhipha ngo-2018 sakhipha ngo-2018 album yethu ethi Ihlokolozi isayikhi yakhona. Ngizama ukubheka ukuthi mawuzoqhathanisa ialbum yenu nayikhipha ngo-2018 Ihlokoloza nealbum yenu eshisa ikhotha njengamanje yengoma ethi noma ungahamba uzoshone akunandaba ngizosala ngimthole futhi omunye ngizama ukubheka ukuthi manizoqhathanisa mhlambe ukuthi igalelo layo kwaqhathanisa yiphi enibona kazi ukuthi ikhuphuke kakhulu? Mfowethu ngicabanga ukuthi mfowethu ngizoyichaza le album yokuqala bese ubafi uyayichaza lesibili ukwenzela ukuthi khona uzoyizwa kahle lento ukuthi ngoba ukusebenza ukuthi mangabe sisebenza ialbum kuyenzeka ukuthi namhlanje kuwele ngakumina kuyenzeka ukuthi ngakele ngakele ngapha yokuqala kwakuwele ngakumina kakhulu kwesibili kwakuyele ngakuyena kakhulu so yokuqala mfethu uyasebenzela noma ngeke ngithi yasebenzela kakhulu mfethu ngoba phela amazinga ashintshana uma umuntu uyakhula so wena mfethu yasebenzela kakhulu mfethu sayikhipha nje yasebenzela kakhulu yokuqala sayikhipha mfethu ngoba kwakuyona sivela ngayo kubantu yabo so esibili hayi mfowethu nje obusho ukuthi shisa ikhotha uzoyichaza mfowethu uzoyichaza mfowethu ukuthi mangabe ikomperisha kwaba kanjani cha ngofethu mhlambe into engavele ngisho mhlambe mina lento ukuthi kuleyo kuqala ukubona ukuthi mangabe into usayiqala usuke ungenazo isikhathi esiningi izinto noma ngithi into zakusebenza usuke unazo mangabe usuke usaqala so into engayisho njengamanje bekade siyidlala neginci before kodwa kuthe mangabe isikhathi siqhubeka nezinga laphinde lathi ukuqhubeka kakhulu kangangokuba ngisho ko bass guitar sathi ake siyibambele thina egincini ake siyibambele thina ngoba sabe sathi ukushintsha kancane kulokhunjana kuleyo kuqala because besingagcwali kahle ngiye nginike lo baba ke lesi ke baba kancinze intamboni ezincane bese ngibamba ubhodo lomdladlana hayi sekulona mina hayi awubuyizwela lapho umbukele ngasekhaya insizwa zikhona zigalelekile la kweNohlonze TV igama lohlelo zehla ngoholoko Maskandi Show ngikuthula yona lubukhoma la eThekwini Gagasini kwelika Banana kanye noMoba siseyindaweni zomntakabane nobantu bafethu ake sikhulume ngengoma ethi noma ungahamba ushone ake nisichazele ngale ngoma lena obangiyeza ukuthi kunothando phakathi futhi ngathi khona insizwa eshayekile yaqabheka cha ngaphakathi ake nisichazele ngale ngoma ethi noma uhamba ushone ngizazothola omunye.
ukubhala mfethu kwale ngoma asibhalela abantu ngoba yonke into esicula soke siculela abantu mfethu Yeah. yenze ukuthi isimo wena sikaze sikufice Mafuleka kodwa omunye umuntu sakhe samfica mangabe uyi-artist funakala usabalale ngomqondo mfethu so mangabe uyenza into ungayenzeli wena kuphela so ukubhala kwale ngoma sathi mangabe siyibhala mfethu sayibhalela ukuthi kunomuntu ohleli ekhaya mfethu othi uhlelo othandweni mfethu angazi uphuma kanjani kulona ngendlela ahlumezeke ngayo kulona mfethu sothi uhlumeze ngale ndlela ukuthi mfethu usefisa ngisho ukuyibulala yabo so ukuyibhala kwethu lengoma sayibhalela ukuthi mfethu alahlwe ithemba ukuthi sesine 12 years no 20 years sithandana mfethu kodwa mfethu usekhona umunye umuntu mfethu othi mangabe kubuka abona into engakaza sayibone enhle angakaza sayibone enhlobo emhlabeni so kubalekile naMafuleka ukuthi mangabe uhlangabezana nesimo esikanjalo mfethu uyivumele inhliziyo iyabamba Mafuleka ufuna uyivumele inhliziyo ukuthi no inhliziyo yami awumdedele lo mfethu ngisazobathola mhlawumbe bengingevele ngesiyena owami lo mfethu so kuyibhala kwethu asibhale kanjalo ukuthi noma kuthi umbukeli usekhaya mfethu usesimeni efana njenganaleso noma kuthi uyayilalela ekhaya but imakhele leso sithombe ukuthi akusuke ngaphelile impilo mfethu mangabe usesandeni uyahlukumezeka mfethu kukulula ukuthi ulishiye mfethu yabo ngoba ngeke uzuphile nesilonda mfethu esingaphuli ngcono ukuthi usilaphe mfethu ngcono ukuthi usigeze mfethu yabo ukuthi uyidedele inhliziyo mfethu ahambe mfethu sazomtholo wakho mfethu Akeke ngisabuza ukuthi khona nogagazekile kunina insizwa zakithi cha kulungile ngiyayaza ndoda mayikhuluma la kwenohlonze TV igama lami usiyabonga the handsome boy ngwaMafuleka ngihleli nensizwa amawele amahle mhlawumbe bafethu ngiyafisa mhlawumbe ukubheka ukuthi iziphi mhlawumbe ezinye zezinto esenithena ayifunda ikakhulukazi la kuMaskandi ngaba izinto ezinhle ngaba izinto mhlawumbe ezimbi eningahambisana futhi nazo elingathanda futhi ukukhuthaza kulezi zinhle ukuthi kuqhubeke leyo nto iye phambili bafethu ya mfethu ziningi mfethu izinto esifundile mfethu ziningi kakhulu mfethu into esifundile ebaluleke kakhulu mfethu ukuthi mangabe yabona khona umuntu sekuba khona umuntu bese kuba khona umculo yabo umuntu nomculo ayifani lezo zinto lezo indlela ayiphatha ngayo umculo ayifani nendlela engiyiphatha ngayo ngiyilusela inkomo yabo so into esifundile sifunda ukuthi umuntu mangabe eseyikhetheleni ukuthi ukhethe abe umculo impilo iyashintsha mfethu izinto uyibuka ngendlela ehlukile mfethu uyamhlonipha umuntu usemsebenzini uhlonipha umficile uhlonipha ongakafiki uhlonipha mfethu yabo sifunda izinto eziningi mfethu ukuthi uyayiziqoqa lento ukuthi uhamba ugcwaneka amantombazana inani mfethu yabo uyayiqoqa uyakwazi ukuthi uyiqoqe mfethu yabo uyakwazi ukuyiqoqa sifundile mfethu izinto eziningi nezinto esiyificile phakathi mfethu ukuthi lento umculo ifuna ngathi ungaba nenhliziyo yokubekezela mfethu ngoba kuyenzeka ukuthi uyambona umculo othize mfethu usezingeni elithize yabo uma ukuthi awuyena umuntu obekezelayo mfethu ngeke uzufike kulonto leyo sifuna nokubekezela ukuthi mangabe ufuna something mfethu balekile ukuthi uyibekezelele lento ukuthi uzoyithola lezi zinto ezimbike mfethu siyibonile esingayithandi zikhona eziningi mfethu ukuthi khona abaculi bayangcofana kuyinto engekho right le ngoba manje ungcofana komculi mangabe uMafuleka ungumculi nami ngumculi ngcofana kwami nawe kunabantu abathanda uMafuleka nabantu abathanda mina yabo futhi leyo nto ngabona ukuthi ngaliphehla udlame emphakathini mfethu ngenxa yami nawe soba u2 yabo sifunda ukuthi ezinye zezinto esizibonile ngezinto lesifisa ngelinye ilanga mfethu ngathi leyo ingashintsha mfethu abaculi babambane mfethu yabo izona nje izinto engasho mfethu esifundile nesibukile ngathi asiyithanda kahle le emculweni mfethu yabo mhlawumbe bafethu ukubheka phambili ngiyafisa ukubheka ukuthi kunabantu kunamaciko mhlawumbe asethe avelele emculweni kakhulukazi lo kwaMaskandi enesifiso esikhulu sokuthi ngelinye ilanga uma ngabe sikhipha umsebenzi wethu mhlawumbe ozolandela siyafisa ukusebenzisana noSibanibani bakhona mhlawumbe abaculi enifisayo in future ukuthi nisebenzisane nabo bamba kushaya isingise lapho cha mfowethu kahle lapho mfowethu ubeka kahle impela kunabaculi mfowethu esinesifiso kunabantu abasithandayo abanesifiso ukuthi bafisa ukuthi mfowethu uzungagcina ungakhohlwa ukuthi njengoba sila sisemsebenzini so fanele sibambisane fanele sithande ukuze sikwazi phambili into ungayenza uwedwa kodwa manihlangene kunamanye ama-views kuyakwazi ukuthi kuphume into ehlangene e-right ngaphile ngibale labantu abaseke ngaphambi efana nabo Jive ngisho kanjalo sike saba nenhlalo efanayo ukuthi nabantu bayafisa ukuthi ke sivele nabo le oJive naba noshu nomuntu ekhaya bayafisa noSpeed bayafisa so singasho sinathi singakuthakasela ukuthi sikwazi ukuhlangana kanye nabo sikhiphe nakuba futhi sebe nezinga engaphezulu kunathi lokho kungaphinde kusilelela sikwazi ukucathula sikwazi ukufunda okunye bethe singakabi kungaphambili kwisifundazwe sakithi iKwaZulu-Natal enohlonze TV la madoda kuMaskandi sisho amlandi sithi zehla ngoholoko Maskandi show ngihlala nensizwa namhlanje amawele amahle azositshela nje ngomsebenzi wayo neqhaza esayithe insizwa zalibambi kakhulukazi endemeni lomculo kaMaskandi mhlasimbe bafethu omunye umbuzo wami njengoba sesibheke ngasemaphetheleni ngifuna ukubheka ukuthi mhlawumbe zikhona nezinhlelo enazo njengeqembu ngikhala ngale ngoma ethi noma ungahamba ngisazomtholo wami zikhona
Zikhona iy'nhlelo eninazo mhlawumbe ekuthenini kube khona i-DVD eniyenzayo kumbe music video eniyenzayo? Ya mfowethu njengamanje njoba still nawe nje vele kunohlelo lo music video mfethu wengoma esizoyikhetha kuyona le album esiyikhiphile ngoba sifuna ukuthi siyikhethe mfethu ngeke size sifake zonke kwilokhuzana ku music video soyikhetha mfethu Sure. Sizoyikhetha so lezo ngoma lengoma ukhuluma ngayo ingoma ekhona ngoba lento esiculayo kumele siphinde siveze ngoba ukucula nokuyi-act into akufani khona umunye umuntu ongakwazi ukuthi ezwe ngendlebe Mafuleka ongakwazi ukuthi ayizwe umyalezo wento but mangabe seyibona ngamehlo abone ukuthi osho sikukhulunywa ngento ukuthi la so ngabe senza iphutha mangasithi Mafuleka asoyi-act lo nto kumele siyi-act ibonakala so sisenhleleni vele zo music video manje ukuthi sibakhiphele abantu bethu bayibone lento esikhuluma ngayo ukuthi lezi ngoma lezi zikhuluma ngani kahle kahle. Bafethu asigoqe ngokuthi kubantu abafisayo ukuxhumana nani for ama bookings nokunye okuningi ukuxhumana nje neqembu bantu banithola kanjani bafethu mhlawumbe nesishare nenamba agcineni makuthi aninayo inkinga lokho? Asinayo inkinga nencane inkundla zokuxhumana Mafuleka ngicabanga ukuthi zonke nje sikhona mfowethu ku Facebook sine page sibe ne group i-page libhala ukuthi amawela amahle _twins i-page lesi leyo ku i-group page ibhala ukuthi amawela amahle group bese siya lapha ku Instagram Mafuleka ku Instagram ubhala ku owele uteketisiwe no Ash egcineni mawuthi nje owele wafaka u-Ash uthola thina lapho bese uthi amawela amahle ku Twitter ubuya nathi siphila lapho siyatholakala i-email address yethu mangabe ufuna ukuthi usimelele uyasidinga inamba kukhona kholo ke ithi nje amawela amahle kuhlangene konke amawela amahle ono Ash egcineni @gmail.com hlangene nje into ehlangene amawela amahle ono Ash@gmail.com inamba 076 319 719 3 isho kanjalo inamba 076 319 719 3 lasithola ke lapho mafuna ukusibhuka mfowethu. Mhlawumbe asiphethe ngokuthi sengenidedela nje ngiyazi ukuthi siphuma kwinyanga siqeda inyanga yabantu besifazane mhlawumbe uthini umyalezo wenu bafethu engawubhekisa kubantu besifazane njengoba siqeda ukuphothula nje inyanga yabo? Hayi uyabona ke mfowethu lapho uyakhuluma kahle kakhulu ke into yokuqala ngizoqala ngiphinde ngiyikhulume lapho ukuthi angiphethe ukuthi sikhohlwe ukuthi njengoba sila emhlabeni umuntu wesifazane uyena lo okwazi ukuthi asithwale u9 months so siyamdinga kakhulu usho kufanele ukuthi sibaphathe kahle kufanele ukuthi njalo sihlale sibakhumbule kubalekile ngisho kuthiwa uyasebenza mfowethu Sure. ngicela ukuqala nje ngomuntu uma kuthiwa uyasebenza ngakhohle ukuthi uma ekhaya kunento efanele ngimjabulise ngayo ngoba wena ukwazi ukuthi kungenzeki zonke izinto akade zingenzeka ukuthi mhlambe ukuze kube mhlambe omi isikhathi ethinto efana nalezo wakwazi ukuthi akuthiwane uma kuthiwa wayehlupheka kangakanani kodwa ukwazi ukuthi akuthiwane ahlale nawe kwazi uyakhula bese sifana nezi zindawo efana nalezi bafethu mangabe sesifike kuleli izinga lokukhula elisuke selidinga ukuthi kube khona umuntu ozofana umsondeze ekhaya ofisa umuzi kababa kubalekile nakho bakhiphele endaweni efana nalezi bafethu ezinhle kakhulu sithi nje mfowethu bahlale kahle ngoba angazi bese ngayenza kanjani lento ukuthi sibabheke phela khona bezoconfirm ukuthi sibaphathe kanjani njalo. Alright, insizwa amawela amahle uyazizwa ziyabeka ngempela madoda. Sibonga kakhulu bafethu ngesikhathi senu and sinifisele konke okuhle nefisela khona. Sibonga thina mfethu sibonga kakhulu nje asibhezi mfethu sibonga kakhulu na ku TV mfethu sibonga kakhulu. Manje la uqajwe yona imbaza. Alright. Hey, please. Sazalwa nayo